Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishaya amaphiko phezu kwegoli netheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izizwe zakhothama. Ukhozi olunjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile iklewula ngezulu kaKE Masinga phansi intabeni zasebhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethu ogcabale mbathathu manyathela. No Kansas City mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Sabona siyakwamukela ohlelweni Ukhozi FM TV, igama lami nguSiya Mhlongo. Namhlanje sinowesifazane ohlakaniphile, sinowesifazane ojulile, sinowesifazane ohambile wayofuna ukuziqonda khona ezosiza isizukulwane sakhe nezizukulwane futhi ezizayo, ikakhulukazi ngokweinselelo esinazo ukuthi singalanda kanjani emlandweni. Ikona sizokwazi ukuthi sibe nezimpendulo esezibe zaba nesisekelo futhi ngokwemuva lethu. Lo wesifazane engikhuluma ngaye ubhale incwadi, isihloko sayo sithi Ancestor Story, Ancient Lessons for Modern Life. Nokulinda Mkhize gcwabe kayihlanje. Sawubona khabaza. Sanibona ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Mhlawumbe siqale la ngoba benginokungabaza ekutheni u-Ancestor Story noma u-Ancestor bizwa kanjani leli gama nokuthi kube nokudlala futhi ngamagama. Ungasichazela ngalokho? Ngingachaza nje ngithi isihloko sencwadi uma ufuna ukurola ukhombise ukuthi ufunde nalaba bafana laba ungasho ukuthi Ancestor Story, kodwa futhi nje umulibizo ungasho futhi ukuthi Ancestor, ngoba you can say ancestors, you can say ancestors, akukho wrong lapho. Ngithathe igama elithi ancestor, ngathatha igama elithi story, ngakuhlanganisa ngoba kule ncwadi njengoba usho ukuthi ngibuke umlando wethu njengabantu, ngabuka imuva lethu, ngabuka isintu, ngabuka imfundiso zakudala nendlela kwakwenziwa ngayo kudala, ngahlanganisa nenganekwane nemfundiso yezinganekwane ukuze ngiphume nobuhlakani obuthile esingakwazi ukuthi sibambe mayelana nezifundo nezinto esingasebenzisa ukuze siqonde impilo esiphilayo namhlanje. Umhlaba okuwo ukuthi ubhale incwadi ngalesi sihloko salolu hlobo, umhlaba la khona kuphila abantu abambalwa. Ngenxa yokuthi sinenselelo vele ukuthi thina abantu base-Afrika, thina abantu abantsundu bala eNingizimu Afrika asibhali kakhulu, ikakhulukazi ngezinto ezamagugu. Ngakho uma usuyifake kulomhlaba okuwona ungowesifazane umncane, ngiyazi ke sike saphikisana ngalokho earlier. Uzizwa unjani? Ngeke ngakuzwa ukukhuluma lapha yana kuLady D emsakazweni ukuthi ngesikhathi ususithatha ke isinqumo wakhala, wathandaza, waba nokuthuthumela ngenxa yokuthi lento obhala ngayo yayazi ukuthi ijule kangakanani nokuthi iwuthinta kanjani umlando nala esibheke khona njengabantu abantsundu. Yebo, kuke kwabanzima kakhulu ngoba akulula uma uwumuntu uzazi ukuthi into ewumuntu into encane kanjani emhlabeni esiphila kuwona. Uma ucabanga nje umlando nesikhathi uzibuke nawe nabantu bakini uzibona ukuthi ayingeke yabona into ewumuntu into encane, uyayungabaze ube nalo lovalo lokuthi ufuna ukwenza into eqotho, ufuna ukwenza into enesithunzi, ufuna ukwenza into ezomelana nokuhamba kwesikhathi, ufuna ukwenza into ezokhombisa inhlonipho nothando ebantwini, emasikweni, emadlozini. So kwabanzima kakhulu kumina ukuthi ngithathe leso sinqumo leso sokuthi yazi ukuthini ngiyibhala manje le ncwadi ngoba ngangifisa ukuthi engizokufaka kulama page lawa kuleli bhuku kukhombise uthando nenhlonipho nokuzimisela enginakho, kanti futhi kukhombise futhi ukuthi angivelanga nje ngavuka ngathi ithi ngibhala incwadi noma kanjani. Nami sengiphilile isikhathi sengisebenzile iminyaka eminingi entumbeni, ngaphile emphakathini wasekhaya, ngafunda ngisho nasesikoleni, kodwa phela ukufunda kwami kwasesikoleni nje into yokufunda esikoleni kula ngoba abanye abantu abaluthola ithuba, kodwa kusho ukuthi abahlakaniphile. Kodwa sengisho ukuthi ngithathe izinto eziningi ngahlanganisa nesikhathi eside ne-experience eningi ngayifaka khona kule ncwadi, kodwa bengithukile bandla ngifuna uqamba amanga. Ngiyeza kokwasekhaya nemvelaphi yakho nokukhuliswa kwakho nokuthi kube nomthelelo ongakanani ekutheni uzofika kulo Nokulinda yena namagugu owafakwa wagcwalisa kule ncwadi. Kodwa ngifuna la ukuthi isikhathi esiningi incwadi zalolu hlobo ziyaye zithatha uhlangothi olulodwa phakathi kwezimbili. Kuyaye kube nzima ukuthi abantu bakwazi ukuhlanganisa kokubili. Ngowesifazane omncane
unesintu uyayigqaja ngiyakubona lokho kodwa futhi ufundile olimini lwakho ngiyezwa ukuthi kunemfundo uyawuqonda umhlaba wenza kanjani ukuthi uma ubhala incwadi kanje ingabi too much scholastic to a point that izomshiya lo mhlambe ongenazo lezi isekelo zokuqonda umhlaba nama eras esiphile kuona nayo yonke izinto ezisiaffectayo socially kodwa imfake naye azizwe naye engayiqonda abe nolwazi alidingayo. Uma uthatha abantu njengokuthi abantu bahlakaniphile abantu futhi banendaba nomhlaba abaphila kuona ufanele uzibuza ukuthi uma kuthiwa siyaxoxa nje into engayibeka kanjani le ngoba njengoba usho ukuthi le ncwadi angiyibhalelanga ukuthi iyohlala ema-library aphambili bekwe emva kwemaglasi kuthiwe nanso-ke incwadi kaNokulinda Mkhize. Le ncwadi ngiyibhalela ukuthi ingene nje esikhwameni uyishuthe uhlale phansi uvule uyifunde uxoxe ngayo kwabanye. So ukuyibhala kwami ngayibhala no-editor wami owengeve ethetha athi nje qala phansi likhulu leli igama esidingo sithini abantu ababengisiza ekuyihlaziyeni lencwadi ukuthi ngiyibhale ngiyixoxe babevele bathi nje uma usukhuluma kanje usho ukuthini. Uyayibone yini mina ngokuyibukela kwami nje kunanoma iziphi insika whether kwezomnotho ezezimali ezamabhizinisi uma zihleli lezi igungu zizama ukuqhamuka nezisombululo ezithile zokuphila kulolo hlaka lempilo bayaye kusetshenziswe lolu limi ijargon ngesilungu kangangoba uyazibuza ngempela ukuthi wenzela ukuthi kuba abantu bakwa economics kuphela bazoyiqonda lento noma wonke umuntu ozozuza odlulayo nje nangendlela akwazi ukwenza ikhonto ongayisho mhlambe nje kunanoma imuphi umuntu ozobhala ukuthi yazi ukuthi lento oyibhalayo ihlakaniphe futhi nesisindo siyacela ukuthi leli geqele lophuthu phela licube khona sizoyizwa lingasibindi inkosi yami kona kunzima ngoba uma ubhala incwadi idlula egabeni eziningi awuvela ubhala uyiprint uyayibhala uphinde uqale phansi udabula ama page udube uyabo uphinde uzibuza uyingabazi ukuthi ngenzani ngiyini mina vela ngase ngibhala incwadi ngubani uphinde uqale uhambe okhala kini bakuhleke bakududuza abanye uqale phansi yabo. So uyadlula egabeni eziningi kodwa into ebalulekile ukuthi kufanele wazi ukuthi noma ngabe kuthiwa unento ngaphakathi ekuholayo noma uyapenda noma uyacula noma uyabhala noma wenzani kodwa wazi ukuthi idlula kuwena kodwa akuyona eyakho. Ngakho ke ozokwenza akube nenhlonipho nesizotha kulaba ozoyipha bona nabo bakwazi ukuthi lento leyo bayijabulele kungabe ukuthi ngoba manje khona sokubona ukuthi uhlakaniphe kangakanani. Yabo siyakubongela uhlakaniphile siyakubongela isingisi uyasazi yabona abaningi bayasazi abanye abawutholanga ithuba lokuthi babe naso isingisi kodwa kusho ukuthi sekufanele manje bangakwazi ukuthi nabo bacosha incwadi bayihleke bafunde inganekwane kalahle nobhuti bathi hawu nayinganekwane bajabule nabo. Lihlanganise izinto ezimbili abaphansi ancestors abangasekho amadlozi kanye nezinganekwane izindaba kodwa ke singene kule yabaphansi ngabe lokhu ubhala ngakho ukubukela uqhelile ubuka izinto zomsamo zenziwa noma nawe njengoNokulinda ulihambile ibanga elithile lokusondelana nabo. Mina njengoNokulinda ngilihambile ibanga lokusondelana namadlozi ngoba ngithwasile 2008 kade ngathwasa kade ngaba isangoma kade ngasebenza entumbeni kodwa kubalulekile ukuthi ngisho ukuthi ubungoma akuyona ingxenye yesintu okuyiyona ehamba phambili noma okuyiyona ebalulekile ngoba izinto zasemsamo zasekhaya izinto eziwusiko ngoba isiko isintu indlela esiphila ngayo akuwona umlingo olandwayo le kuthiwe kiwe kumuntu kubuye kwenziwe into indlela yokuphila indlela yokuphilisana indlela yokubheka umhlaba indlela yokuxazulula inkinga indlela nje yokuphefumula nje sibe abantu ezweni. Ngakho ke yebo noma ngithwasile kodwa incwadi yami akuyona incwadi yobungoma incwadi ekhuluma ngobuhlakani bamadlozi ethu ngezimpi ezaliwa amadlozi ethu izinto not izimpi ukuthi kwathathwa imkhonto kodwa sengisho ukuthi izinto ababhekana nazo bazama ukuthi bazixazulule uma ngesinto ukuthiwe into ukuthi ayibe ukuthi bekushiwo lani lokho ubone ukuhlakanipha ngaphansi kwezizathu
zezindlela esiphila ngazo nesafundiswa zona ekhaya, ezinye ezisebenzelayo, ezinye ezingasasebenzeli ngenxa yezimo esiphila ngaphansi kwaso nokuhamba kwesikhathi. Kodwa ke bengifisa nje ukuthi ngicacise lapho ukuthi yabo ngithwasile ngiyisangoma. Kade futhi ngathwasa, kade ngasebenza endumbeni, kepha idlozi akulona elezangoma kuphela. Ngizobuya futhi lapho. Angibuze lo mbuzo, ngiyazi mhlawumbe usubuziwe kaningana, uyabuzwa ngenxa yokuthi into eyenzeka ikhawu nekhawusi lokusiyibona ikakhulukazi ngabantu abangosaziwayo, kakhulukazi ngabantu abangamaciko, people in the arts. Ukuthi yini le ngokubuka kwakho eholela kakhulu esikhathini samanje kunakuqala lolo hlobo lwabantu njengamanje abakwi-show business abakumasiko namaciko ukuthi bathwase. Uma uyihleli nje uyibuka uyihlaziyo nokulinda umuntu olihambile lelo banga ungathini ngalokho? Hayi, yabona ke lapho ngeke ngikwazi ukuphawula ngoba angizazi inkinga zabantu ababhekene nazo ezibabanga ukuthi bazibone ukuthi into ezobaphilisa kuyiyona leyo. Futhi ngeke ngize ngimphikise omunye umuntu uma ethi yena abakubo bathe akenze into ukuthi ngoba nami ngesikhathi kufanele ngiyokwenza lokho kwabakhona abangibuka bangigxeka. Uyabona, kodwa ngingasho nje ukuthi umuntu nomuntu unendlela yakhe kufanele ayihambe, umuntu nomuntu unobizo lwakhe akufanele alihloniphe, noma elokuthwasa noma elani, kodwa wonke umuntu unendlela kufanele ayihambe. So ngeke ngikwazi ukuphawula kakhulu ukuthi abanjani abenza ukuthi abanjani abenza ukuthi ngoba futhi nalokho nisenzokuqhatha phela. I-answer safe leyo noma masicima manje amakhamera uzoba nayo opinion yakhe. Ngiyazi ukuthi angifuni ukuba ne-opinion ngeinto zabantu ngoba nami ngiyafisa umuntu akabheka indumba yakhe nami ngibheke yami. Alright, no, that's fine. Ngifuna singeneke manje kuloko kubhalwa incwadi. La khona interested kakhulu kukona iseyinselelweni esibhekene nazo eziningi. Esibhekene nazo njengezwe, abantu abasha eNingizimu Afrika, amathuba emisebenzi, ukungasebenzi, ungaqashiki kwabantu abasha. Ngizokusho lokho ngoba ngiwumKristu. Okay, so lokho kuyaziwa, although ngi-open minded njengosiya Mhlongo. Isikhathi esiningi makufika kuthiwa usehlile umoya enkonzweni kulamabandla kamoya, uyaprofeta. Ngiyaye ngibe nokungagculiseki, yabo ngoba ukukhuluma ngelimi mhlawumbe bese kuba khona otolikayo. Ngiyayixoxela nje siyadlula ngembuzweni wami. Bese isikhathi esiningi uyayuzwe athi ngilaleleni nginguJehova ngifuna niziphile ngobungcwele. Okay, kuhle lokho. uNkulunkulu umdalo mezothi asiphile ngobungcwele, but uNkulunkulu sibhekene ne-coronavirus, sibhekene ne-HIV and AIDS, sibhekene ne-unemployment, isimo somnotho. Wena ne-colonization. Ne-colonization apartheid kade sayibheka futhi. uNkulunkulu ngiyaxolisa opinion yami le futhi ngiyazi sikhona ukuyihlangulela i-disclaimer makuqala lolu hlelo. Kodwa ezinye zezinto ngihambe nginokungagculiseki. uNkulunkulu wena uzokhuluma nje kuphela nge-character nokuyiphatha nobungcwele esibhekene ney'nkinga ey'ngaka. Come on. Now kule ncwadi ke uthi ngokwezinto abadala abayifundile kanzima emlandweni kuba khona izinto ezizoba yixazululo kuloko esiphila kukhona njengamanje. Iyahlangana ke indaba nesibonelo sami. Akusitshele ngezinye zalezo zinto obhale ngazo. Uyabona uma into siyithatha siphila emhlabeni ngikubekela nje isibonelo engengize ngikwenze kodwa nje ukuthi kube lula. Uyakholwa futhi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyakuvikela, uNkulunkulu uyakuthanda, nawe futhi uyazithemba ukuthi umuntu ophila impilo eqotho. Ngasuka manje uqhumisa ngempama ulimali. Uzoblame abani? Angithi mina ngithatha isinqumo sokuthi ngikulimaze. Awushongo lutho, awenzanga lutho, kodwa still kube khona into engaphezulu kwamandla akho ekwazile ukuthi ifinyelele phezulu impilo yakho ikubangile ubuhlungu. Uyabona kunjalo ke emhlabeni. So noma singakholwa, singathandaza, singakwenza konke, kodwa kunezimo esibhekene nazo emhlabeni ezingaphezulu kwamandla nokuqonda kwethu. Engeke ngize ngisho ukuthi uNkulunkulu uyasijezisa noma amadlozi ayasijezisa noma asiflathele noma amadlozi anjani. Sonke sihlupheka ngokufana, sonke sikhala ngokufana. Kepha kufanele sikwamkele ukuthi noma ngabe kuthiwa isimo sethu somoya simi kanjani, siphila emhlabeni. Emhlabeni liyanetha izulu noma duthandazile ukuthi uNkulunkulu ngifuna anginazi icathulo, kodwa still izulu lizona. Akusho ukuthi lokho kubhekene nawe kuphela, izulu linele umhlaba wonke. So into ekufanele siyamkele leyo njengabantu, sazi kodwa ukuthi zikhona izifundo esingazifunda kuleyo mfundiso yomoya ekutheni iba nomoya oqotho.
iba umuntu ebantwini, thembeka, iba ngoba ziningi izinto esibhekene nazo njengabantu. Musa-ke nawe uku-add izimpi-ke ngokuthi uhlupheke nawe, uyabona. Uyathandwa, usingethwe, uvikeliwe, kodwa futhi ukhumbule ukuthi uphila emhlabeni and kunezinto, kunempama evele iqhamuke nje engathunyelwa ngayo umuntu ukuthi ize kuwena ukuthi nje ibidlula nawe wadlula. Uyabona, sikwamukele nalokho. Singathathi ukuthi siyajeziswa. uNkulunkulu noma uJesu noma amadlozi uma sithandaza kakhulu kuzoqaqeka into zethu zikhanye. If sihlaba kuzoba ukuthi, if sibeka lamakhandlela kuzoba ukuthi, ngoba kunezimo eRussia kunempi njengamanje kwavele kwanyuka imali yamafutha. Amadlozi akho akwenzile lokho? Cha. Nawo aphila ngaphansi kwesimo sengcindezi. Ahluleka lapho ahluleka khona, anqoba lapho anqoba khona. Nawe-ke uzomhluleka kokunye, unqobe kokunye. Kodwa kusho ukuthi ungabi nento okholelwa kuyona, ngoba into esiyikholwayo noma bekuthiwa ukholelwa phezukwani iyasixoxa. Futhi senza ukuthi sikwazi ukuxhumana nabanye abantu, sikwazi futhi ukuthi sithathe inhliziyo zethu sizibeke la sizibeka khona ukuze sithole ukududuzeka nokukhuthazeka njengabantu mase sibhekene nalezi zimo lezi eziyimpama lezi ezishayayo esingazibizanga zasemhlabeni. Ngicabanga ukuthi uyezwa ukuthi uhlakaniphe kangakanani futhi ulimi lwakhe liyaqikekela. Uyezwa ukuthi ezinye izinto unayo opinion, kodwa futhi ngenxa yokuthi yena usefike kulesi sigaba la afuna ukuphiliseka kahle khona, futhi ufuna ukuthi alethe ukududuzeka nokuphiliswa kubantu, ingakho eziletha eziveza njengalolu hlobo lomuntu esilayo. Sihleli noNokulinda Mkhize, ake siza ukuthi usiphatheleni futhi emgodleni wakhe masibuye. Father's Day, when we were watching Simunyamara, we were dancing open a room divider. Unsere Klassik verhört mir like Ostum und Lakasche. That was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Sally says mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. On the real though, paying our TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Sibuyile kuKhozi FM TV, namhlanje sihleli noNokulinda Mkhize ukhabazela osinikeze incwadi inamanona amnandi ke njengabantu, njengesizwe. Njengabantu siqhubeka siphila ezikhathini ezinzima, sidinga ixazululo, sidinga ubuhlakani. Uthi khona la esingacosha khona, kwezinye zeindawo ke la ocoshe khona ungakacabanga ngisho nanencwadi, usabunjwa nje uba uNokulinda njengoba usaqhubeka namanje. Isemndenini, isemphakathini. Awusitshele ngalokho kumuntu oyena namhlanje nazo zonke igaba zempilo odlule kuzona, ukunqoba nezinselelo, mhlambe nokulimala, kodwa futhi nasemphakathini ekuthini uzubumbeke, usinikeze lobuhlakani. Uthi noma uqhamuka sazi ukuthi akekho omunye uNokulinda Mkhize ozokukhuluma njengendlela wena okhuluma ngayo, wenze futhi. Into engingayisho ukuthi ngiyababonga ngempela abazali bami ngokuthi bamazi umuntu. Ngoba ukube inkinga I think abantu abasha abanye ababhekane nayo ukuthi abazali baba bakange baze bayixake nje ukuthi babe ingxenye yomphakathi noma babe ingxenye yomndeni, bazazi ukuthi njengesigaba nesigaba sempilo bona bangenaphi, badlala yiphi indima, bathatha liphi iqhaza ekubeni abantu ebantwini. Ngiyababonga ngempela abazali bami ukuthi bazazi ukuthi abantu ebantwini, nathi ngokuthi abazange baze basihlukanise nomndeni wethu. Ngiyazi ukuthi kweminye imindeni akulula ngoba kunezingxabano, kunezinto eziningi nezimpi ezikhona, kodwa abazange baze bazibeke eceleni bathi thina sinje ekhaya banje. Sakhula nje sizazi ukuthi singobani, sikhule kuphi, sizalwa nobani, kuphi, nini, kanjani. Umndeni wasekhaya ekhaya bomama nasekhaya bobaba kunjalo. So lokho into engiyijabulelayo kakhulu ngoba kaMashego. Okay. Uma umula Mashego. Alright. Wasempumalanga. So lokho ngingasho nje ukuthi abazali bami bayazimisela emphakathini, nabo kwabakhona babamelayo. Bamelwa nabo kwakhona babamelayo.
nami-ke sengiyakwazi ukuthi njengoba sengikulesi sigaba engikusona sokuba u-anti wey'ngane, nami ngikwazi ukuthi kube khona engibamelayo. Kodwa still bakhona nabantu abadala basekhaya bangimelayo. Ekhaya ngithandiwe kakhulu, ngimeliwe kakhulu, ngisingathiwe kakhulu, ngikhuziwe kakhulu, kodwa akukho esengike ngakwenza lapho ngizizwa khona ukuthi nje cha la ngilwa impi. Ngoba noma ngabe kuthiwe mhlawumbe khona la nginephutha khona, ngothando nangeqiniso bakhona abantu abakwaziyo ukuthi bangiqoqe lapho la ngiqoqeka khona, bangifundise ukwenza nami futhi ukuthi ngihlale nabantu ngizazi ukuthi ngumuntu ebantwini. So into nje ngingasho yona ukuthi umphakathi la ngikhule khona ekhaya, sekhaya bomama nasekhaya bobaba, wonke umndeni wami abantu ebantwini, nami-ke ngabona leso sibonelo esihle sokuba ngibe umuntu ebantwini, ngikwazi ukuthi ngiphile nabanye abantu. Ngazi ukuthi azikho igaba zempilo ezikweqile nasekungeneni kwazo futhi ukwazile ukuluseka kahle. Siyababonga emndenini futhi awugagamelanga wafuna ukungena kwezinye igaba usamncane. Ngiyele ekuthenini kukhona into ekashiwo uJoshua Maponga esashumayela, ngiyazi uyamazi. Ngiyazi angimazi. Awumazi? Cha. Okay, kuyakhulunywa nje kakhulu ngaye ngenxa yokuthi kwi-African spirituality umuntu osuka ebuKristini ungena kwi-African spirituality. So khona esashumayela wayekhuluma ngokuthi njengomuntu wesilisa uma unezingane zamantombazane okufunda ukuthi le mali oyisebenzayo ukuyikhiphe yonke ebank sithi 25,000 ufike nje uyibeke ekhaya zibone izingane ukuze izingane zamantombazane mase zama teenager noma seyiqalwa ama young adults zizodlaliswa umfana ngandlela thizene zama ukudiza ngemali khona zizothi imali siyayazi eningi futhi ubaba unayo. Ngizama ukuthi ke ekhaya kungazi ukuthi ezinye zazo lezo ifundo noma mhlawumbe kungeke kube ukuthi benza njengoba athi abenza abantu besilisa ubaba uJoshua Maponga, kodwa kungazi ukuthi beba abantu akade beqikelela kakhulu ukuthi bayakubumba nezinye izinto ezingaqhamuka kusasa zizokusikaza zibe iskhinzi ube nento ozokwazi ukuthi ulwe ngayo uyivikele ngayo ungakwazi ukuphola lokho. Kona ngingasho ukuthi kunjalo ngoba phela ngeke sisho ukuthi bonke abantu banalo ithuba lokuthi babe nemali ngoba njengoba sazi umlando wethu we-apartheid nezinye izimo isimo somnotho akuyona into elula futhi ekhona ngaleyo ndlela, kodwa inhlonipho, ubuqotho, ukuzimisela, iqiniso, ukumazi omunye umuntu, ukuzehlisa nesibindi. Konke lokho kuyakwazi ukuthi kube khona indlela yokuthi ukufunde, ukuthole, ukubone ngoba phela akulula ukuthi umuntu akutshele into ebe engakubonisi kuthiwa yini Nkosi yami umzekelo. Okay. Yeah. Sengikhohle igama isibonelo, sengikhuluma igama lesixhosa. Kufanele imindeni yethu isikhombise ngesibonelo ukuthi ukuba umuntu into enjani. Singahambisi kakhulu indaba yemfundo, indaba yemali, indaba yokuthi mina ngiyindoda, mina ngumfazi, mina ngiyini, kodwa hambisa nje ubuntu bakho phambili. Ube umuntu ebantwini nezingane zakho zikubone lokho ukuthi empilweni practically kusho ukuthini lokho, noma kunganzima noma kunganjani noma kungashintsha izinto ekhaya nje ngingasho ukuthi ilona falami abangiphe lona lelo futhi ngiyaziqhenya kakhulu ngalokho. Myself mangathi ubhala myself wakho ave umnandi futhi uyazazi. Yakhumbula lo myself esasubhala sifika ka first year ngazi noma wawubhala. Lo ukuthi myself I am a boy. I live in eThekwini. Kwasha kwacima kanjani. You are very self-aware, uyazazi uyaziqonda, awunawo ukuyingabaza ongakwazi futhi uyasho ukuthi awukwazi. Kuqhamuke ngamuphi umthelela lokho ngenxa yokuthi abantu abaningi asebebadala manje mabe ngathi abakhulume ngabo ngalendlela wena ozazi ngayo noziqonda ngayo bangahluleka. Qhamukephi? Ngiyacabanga ukuthi kukhona isimo sokuthi abantu bazizwa ukuthi kufanele bazinyeze ngenxa yokuthi banqena ukuthi abantu bazothi banjani. Yabo uyazitshela uzenza ukuthi uyazi uyachoma unjalo kodwa ukuzazi njengoba nje ngingasho nje kalulu ukuthi ngwamkhize mina ngwamkhize and the propaganda yamkhize is strong ngalendlela. Tell me about it. Propaganda yamkhize ahlaza impela amantombazana kamkhize. No, ukuthi ngasukela ngisho ukuthi sizonenzani kodwa sengiyasho nje ukuthi ngiyaqala nje. Mengathanda ukukhala, bengafuna ukubaleka nemaphoyiseni, siyekeni phansi thina, uyabo. So ngingasho ukuthi propaganda yasekhaya is strong. Propaganda yamkhize is strong, uyabona.
And I think ukuthi umuzi nomuzi nomndeni nabo banento abayiqhenya ngayo thina somkhize sokhabazela yabo izibongo ukuthi ngiyakhuluma nakhe encwadini ukuthi kubalulekile ukuthi umuntu azazi imvelaphi yakhe ukwazi ukuthi uzalwa nobani uzalwa umabani uphumaphi yabo yonke ngoba yonke lento leyo yamnika umuntu lezo impande. I must commend you ngikubonge ngenxa yokuthi isikhathi esiningi and futhi lokho kusengekona ukuthi kubi makwenziwa ngaleyo ndlela ukuthi abantu abakhuluma kakhulu ngezinto eziphathelene namadlozi nomlando nesintu ke ngazi ukuthi banombalo othile bawuhlobo oluthile okungenzeka ukuthi abantu abasha balesi sikhathi aba-influence yi-pop culture bazothi ya zimnandi lezi zinto okhuluma ngazo ngiyasiyayithanda but yabo wena uba nayo ibalance abanye bayibekubona mhlawumbe ku social media ucomenta bakubone ne-fade kungazi ukuthi kunale sithombe sakho esenza ukuthi uma sekumukeleka ukufunda lencwadi kulomuntu omusha engikhuluma ngaye kukwazi ukuthi kunambitheke kugwinyeke kangcono. Phela ngumuntu nami Nkosi yami. Yebo. Uyabona ukuthi umuntu othwasile akusho ukuthi mhlambe kunento engcono. Umuntu oyisangoma usebenzela ikubo naye ukuze balapheka abantu basekhaya baphile nasezweni baphile. So it's not ukuthi singcono sazi kakhulu mina ngingasho esayidini lami kangibazi kabanye kodwa hayi ukuthi ngingcono noma ngazi kakhulu noma khona mhlawumbe into ehlukile. Yebo. Nami ngisewumuntu ophila emhlabeni njengazonke izangoma futhi aqala ukuthwasa aqalanga ngathi. Kade babethwasa abantu kusekhona imithetho ngeapartheid eyayibopha abantu. Kukhona inkolelo ezithile ezenza ukuthi abantu basigxeke basinyeze basibukele phansi abantu bayawalandela amasiko awo abakaze baze bayeke. Kodwa bawalandela amasiko abo bebezazi ukuthi hayi ke baphila kulomhlaba onezinto zawo nayo engaqondakali impama ngala amathuba ngala ubuhlungu ngala ipolitiki ngala uyabona. So uma uwumuntu omnyama nje ukwazi ukuthi ufanele ubalance yonke imhlaba ophila kuyona ubalance zonke izimo obhekene nazo ngaso sonke isikhathi uphinde futhi ukhumbule ukuthi nawe phela umuntu alikho izulu labanjani uyabona sonke asazi ukuthi emhlabeni kuzohamba kube njani kodwa siyazama ukuthi ngasonke isikhathi sibe abantu ebantwini. So nami ke ngumuntu nje khona engikwaziyo khona engakwazi kodwa ngumuntu ayikho into engcono noma ehlukile ngami. Ngokomthwalo wakho oholele ekutheni uzubhalela incwadi uma wonke umuntu waseNingizimu Afrika noma wase-Afrika angaba nenhlanhla yokuyifunda ayifunde futhi ayetshise ngokwephupho lakho lingenza siphile emhlabeni onjani lokho mase sitholile zonke lezi zifundisi? Into enkulu engibhalile encwadini yami ukuthi number 1 nginesifiso ngokothando lwabantu nesintu nabantu base-Afrika abantu abantsundu bonke emhlabeni ukuthi sibe ngabantu ebantwini siwabone amaphutha alapho sivela khona enziwe kuthina nesizenze wona sibe neqiniso ekutheni impilo izobe ilento eyiyona siyayithanda asithandi uyabona kodwa anginaso isifiso sokuthi ngifisa ukuthi bonke abantu ngifisa oyithandayo ayifunde futhi oyizoyithanda naye futhi ihlale kahle kuyena kodwa kulungile phela nongagcwali akagcwali it's okay anginankinga nalokho kodwa ngiyafisa ukuthi uma kukhona into ezophuma kule ncwadi ezohlala kumuntu ukuthi ngumuntu ebantwini angibe nothando nenhlonipho empilweni ngihloniphe nje impilo ukuthi impilo nesikhathi ngikuhloniphe lokho ngoba asikwazi ukuthi kuzosilethelani uyabona sifunde futhi nesekutheni akukho kusha namhlanje ongakaze kwenzeke nokusasa futhi okusazokwenzeka kuseke kwenzeka kwabanye nawe kusazokwenzeka kuwena so sihloniphe nje isikhathi ukuhamba kwesikhathi sihloniphe nokuhamba kwempilo sizihloniphe nathi njengabantu sizamkele njengabantu samkele futhi nabanye abantu neqhaza kufanele silidlale emakhaya nasemindenini yethu noma bekuthiwe sibhekene nani. Sithola gcwaba incwadi. Hey Nkosi yami ikhona ke ku Instagram wami ngoba ngiyamdlala uInstagram too much. Nokulinda Mkhize ku Instagram kune button elibhaliwe ukuthi shop ufika uklikha khona singakulindela ubhala emva kwayo ezikhathini ezayo mhlambe noma ukuthulule konke la kuyona. Okwamanje uthando nje lokubhala cha. And I appreciate your honesty. Ngiyabonga. Okwamanje ngiyabonga. Mhlambe khona umuntu esazofika kumina ithi vuka ukubhala incwadi njengoba kwafika le kuthiwa hey vuka ukubhala yabo mhlawumbe mekufika lokho ngingavuma kodwa kwamanje hayi ngiyabonga nakho enginiphathele kona nabanye abake babhale nabo siza ukuthi bathini angeke ubhale mina ngedwa nabanye abasukume babhale balani nani ziningi incwadi ezingabhalwa nathi sibaningi ake nibhale nani nathi siphumule kancane esikhathele.
Nokulinda Mkhize ku-Instagram ngabe mhlawumbe akhona amanye amakhasi kwamanye ama-social media platforms ilapho nje. Ilapho nje kuphela futhi Instagram wami owomdlalo akuwona ukuthi uzongibuza ukuthi ungithola nini kanjani yini ukuthi ongidingayo uzoyithola indlela yokuthi azafinyelele kumina. U-Instagram wami ngicela ukuthi nje niwuhloniphe ngoba ngisuke ngiyidlalela. Iyona ndlela othi umbukeli ofisa ukuxhumana nawe ngisho noma kungeseke wona ukuxhumana kwencwadi angaxhumana ngayo nawe ngawe. Ngichani ngaxhumana nami ongidingayo uzongithola. Ongidingayo uzongithola ningaxhumani nami ngokuthi seningibonile ngivela. Senithi awuthi ngiyombona ukuthi uthini lo. Xhumana nithengani incwadi uma niyithanda uma ningayithandi niyeke kodwa ngaphandle kwalokho ngiyacela bandla yazi kuningi engikwenzayo. Kuningi engikwenzayo. Umama ngisho wekhaya. Ngumama wekhaya ngikhona nasentumbeni abangidingayo entumbeni nginethemba lokuthi bazoze bafike ngeke badinga ukudlula ku-Instagram wami. So ngicela ukuthi bazi abantu ukuthi mebezodlula ngo-Instagram bazozithola bengaphenduliwe. Ngoba ngisuke ngiyidlalela mina lapho abangidingayo kodwa njengathi sabathola abasilaphayo esabadinga Instagram ungekho nami abadinga ukuthi beze entumbeni yagogo ngwachakumba bazoyithola indlela yokuthi bafike kodwa Instagram akuyona indlela yokuxhumana nami indlela nje yokuthi sidlale sihleke phela. Entertainment. Ungakhulu ngethuba lokukhuluma nawe siyabonga kakhulu ukuthi uhlakulelo wethu umqondo nathi ke sivune kowakho oneziluleko kanye nezifundo eziningi kangaka Nokulinda Mkhize sengathi singaphinde livele futhi ithuba ngokuzayo sibe ndawonye. Nami ngingajabula ngiyalithanda kakhulu Ukhozi ngibonga nethuba lokuthi nje sixoxe nami ngikwazi ukuthi ngikhulume ngento enkulu engiyenzile bengiyisaba kodwa nakho-ke isivelile. Ngiyabonga nje ithuba lokuthi sikhulumisane nawe unginiko wakho umbono nanokuthi nje ngibe nethuba lokuphuma Ukhozini ngithanda kanjani ngiyabonga. Uzwile futhi ukuthi kuzohashela imhlophe awuzogoduka. Angihambi ngoba ngihleli la ngimlindile ngimthanda kabi lo baba ngicudela kamnandi angihambi. Siyabonga kakhulu. Nokulinda Mkhize bekuyisihambeli sethu namhlanje ubhala incwadi i-Ancestor Story Ancient Lessons for Modern Life. Ukutshelile ukuthi ungayithola kanjani. Asiphinde sihlanganeke nangokuzayo igama lami nguSiya Mhlongo ube nesikhathi esihle. Bye.